notice that I ain't going nowhere. I ain't blowing no smoke. I mean, I've been sober, but you should've known it. I wasn't going. So hello guys, welcome to my YouTube channel. If you're new here, please subscribe, and if you've already subscribed, welcome back and ngiyabonga kakhulu. So namhlanje we're doing a makeup tutorial featuring iShea. Ngiyazi Nkosi yami abantu abaningi libaqumba phansi, but ke cry no more because sengifikile ngizokufundisa iShea. Kodwa before silidwebe, I've got some exciting news for my graduates. If we graduate or was umuntu graduate, please comment under this video with their handle, because I'll be choosing about 3 engizobenza mahala ha i-makeup. Yes, ngisho njalo mahala ha i-makeup. But of course I do have some terms and conditions. Number 1, you need to be a subscriber here on my YouTube channel, and other platforms like Instagram and TikTok. You need to be following me. Number 2, you need to be in Durban and surroundings, but Mangiti surroundings, you need to be within a radius got 80 kilometers from Imlaz, since I'll be coming from work if graduator Tambama. So ngifuna nje i-convenience kakhulu. I don't want to ruin your day, your special day. So nje fanele ube within the radius of 30 kilometers. So calculate ama kilometers from Emlazi to eThekwini, phakathi kwi-CBD, it's 30 kilometers. Nasemlazi, or if ubona le video uhlala kude, you have a friend or isihlobo eseThekwini, please ungazophuthwa izinto ezimnandi. So if you graduate nge-weekend, it will have to be ekuseni around 6 a.m. because I'm busy with other things, and ngiyakhonza ngeSabatha because ngiyazi ama-universities ajwayele ukwenza ama-graduations ngeSabatha. So yeah, ungaphuthelwa, please tell a friend to tell a friend that Mrs. T is doing your makeup, and uzobekhetha abantu awu-3 azobenza mahala. That's why ngikuphinda konke lokhu, because yes, mahala. Thank you so much. And so comment. So ke mawuzodweba iShea uzodinga Sunlight bar soap, udinge ipeni lokudweba eli brown, strictly brown guys, not black. Uzodinga your brush, udinge your other brush eli flat, ningalinakekeli likade lalihuzuka. Ebese udinga ama-concealer akho. Awami-ke awasabonakalisha nokuthi maphi ama-brands, because kade asesebenza. But with ama-concealer, you need a 2 times lighter than your skin. Ebese udinga efana ne-skin sakho, or you might as well use a foundation. Right, asiqaleni. Uthatha i-brush nensipho uyarabha, ebese ubrusha iy'nwele lezi zeShea, uzisa kwi-direction la uzodweba khona iShea. Wenza kanjalo with the other one. So inhloso yokusebenzisa insipho kanje ukwenza ukuthi iy'nwele lezi zeShea zilale, zithule zithi tu. So ngicabanga uyawubona umehluko, even though ke elami alishaphekanga kahle inkathi ngiwashape, but I'm sure you see the vision. Yeah.
step number 2, or engakushongo ukuthi you need powder ozopressa bese uyolalisa lezi nwele lezi zakho zeshiya. Kanje ya ungawari, ungayitsheje base kumhlophe kanje kusazolungiseka. And then uyothatha your pointy eyebrow pen ebese udweba phezu kwezinwele, awugcizeleli, uhambisa ngedirection yeshiya. Uhambisa nje ngedirection yeshiya phezu kwazo iy'nwele, uphinde nangaphezulu. You're doing the same thing. Awudwebi phezu kwalo kodwa udweba phezu kwezinwele. Because noma am I making sense na? Mangithi like awudwebi on top of ishiya kodwa udweba on top of it. I guess okay ke kodwa ke I hope ngizwe ukuthi awudwebi on top of it, udweba on top of iy'nwele. Ngifuna ukusho njalo. Yabo ukuthi sekunjani. Ngilandele a shape yani yeshiya lami leli original. Sikhumbule phela la we are trying to create a fantasy yokuthi ishiya lakho liqonde kanje, yabo. And then angithi yabo ukuthi njengoba kumhlophe kanje phakathi ey'nweleni uyabrusha kanje, you are filling in. Mawukuthi nje wayiphasa i-creative arts, sasiyibiza nge-arts and culture ke thina during our days e-high school. Mawukuthi awufundiswa ngokukrayona lapho, asazi shuthi nxa sekuwena. You are filling in. Make sure ukuthi ngenkathi ufila in awufili in uzofika la liqala khona ishiya, ugcina nje laphaya ngasekugcineni kwalo uze uzogcina nje mama la awufili in uzofika la. Cha. Lapho uzofila in ngebrush. You take a brush ebese uzobrusha still ulandela i-direction yey'nwele. Manje we are creating leya look. Yabona? Okay, so okwenze on the other eyebrow uyakuphinda on the other one. Udweba phezu kwezinwele, hhayi ngezansi kwazo. Dweba phezu kwezinwele, not ngezansi, well, not ngaphezu kwazo. In your upper eyebrow. Awugcizeleli. And then bese uyafila in. Awufili in uzofika la, cha. Ufila in ngalo leli pen leli. Make sure kodwa ukuthi lisa pointy. Elami
ngathi kuba points kuhamba kuphela. Ebese njengoba ngithe awufili in uzofika la uzofila in ngebrush-ke lapho kuzocreate-eka leya nto le siyibiza ngokuthi ombre look. Ayithaba ukuthi ngazuthi unnatural of some sort. Yeah. Siyawakhanda lamashiya. Azobukeka kanjena-ke uma ngabe usufile in. Ebese uzothatha i-concealer le engithe i-2 shades lighter than your actual skin. Uzoyidweba la ngezansi. Ningixolele kungihlwelile ukubuka ikhamera mase sengila kule part yokushape amashiya using i-concealer. This is how you do it. Uyifaka, but make sure ukuthi ayihambi izofika la, igcina nje mama phakathi neshiya. Bese uyispreada kanje ngebrush. I-secret-ke kwi-makeup ukublenda. Yabona nje i-makeup eblendeke kahle looks perfect. This is how you do it. Ebese lapha ngaphakathi, ngizothi ngaphakathi ufaka a darker shade of i-concealer. A darker shade. Nakhona you're doing a straight line. Wenza sure ukuthi awagwegwa amashiya akho. Ayithi yabo. Bese uyablenda-ke. Blender this darker shade with that lighter shade. More blender. Ublenda kube ngathi ufika lapha ibizwa ngani le part isengikhohliwe, but now uyabona mos. Hey. I hope uyabona ukuthi li-straight kanjani ishiya lami. Indlela eliqonde ngayo ngathi ngilidwebe ngerola. Ukulalela kwa-art and culture kwangisiza. Bukani ngikuphi manje. Bese ngaphezulu ufaka i-shade engithe ifana ne-skin color yakho-ke. Nakhona mufaka, you make sure ukuthi uqala mama kude neshiya kube ngathi uyasondela. Ayithaba ukuthi la ngaphakathi akakabi khona ulayini we-concealer. Kodwa ngizolibele ngisondela ngebrush ngoba bengingize ngiqale la eduze la sengiza khona manje.
since ibrush belikade ne-products eningi ye-concealer, bezogcina mhlampe kulahla i-shape yeshiya lami. Uya ngokusondela. I hope niyalibona mos ukuthi selinjani. And linama-shades awu-2. Ile ecishe efana ne-skin sami, bese kuba ile e-2 shades lighter than my skin. Nala ngithi yabo ukuthi kucishe kufane nala. So ishiya lakho fanele libuye kanje. Ebese-ke laphaya uyablenda-ke so that lizofana phela neskin sakho. Uthatha awucobhozi kwi-product, but leli brush ade ubrusha ngalo la phezulu uzoblenda ngalo la, so that uzowucisha loya line obumhlophe obucishe ukoxhumana nendlebe. Am I making sense na? But uyalibona yini ukuthi linjani shiya lami? Lizokwenza uwena-ke leli ngala, ngiyadlala. But it should look something like this. Malingekho nje ishiya lakho, ayivesana uyeke uhlele phansi, ungayi kulo mcimbi. Ngiyadlala Nkosi yami, ngaze ningishaye. Ngiyadlala. But yeah, nakuleli linye, you're doing one and the same thing. I-concealer ngathi uma ungaqala ngasekugcineni uze nayo. Khumbule njalo, a lighter shade that is 2 shades lighter than your actual skin. Awuyifaki uze uyofika phakathi nalo ushiya la, cha. Manje nje sesiyagcina. Bese uyablenda. As I've said, ukuthi ukublenda iyona secret ye-makeup enhle. Phinde futhi i-process oyenze kulelinye ishiya uyayenza nakulelinye njalo. Thatha a darker shade of a concealer. Uzofaka la ngaphakathi. Uyablend. Njengoba ngishilo guys ukuthi malinge nje hlala phansi, ungayi lapho uyibonisa nabantu. Khona enye into-ke evesane yenzeke, yabo lelinye ishiya uma uqale kahle walidweba kahle, awe ave livesane libhede lelinye. Kodwa-ke lokhu kungakudikibalisi. I think kufanele kukunikeze umfutho wokuqala phansi kabusha. Angithi yabo ukuthi asilihlanganisi la, siyacisha ngale brush ngaphezulu. Wenza the same thing oyenze on the other eyebrow. Njengoba ngishilo ukuthi awusondeli, awuvesane nje uqhamuka ususondela. Sondela kancane. I-shade odweba ngayo ngaphezulu kufanele kube i-shade ye-skin sakho. Buka nje uswidodwa lo. Blenda-ke bese uyablenda.
blender bo, blender. So that uzosusa lo line lo ngathi umhloshana la, thatha leya shade leya engathi efana neskin sakho uzocisha ngayo. Ayithi yabo ukuthi kusabukeki kambi. Ngathi uzocisha ngayo. Le blend ishiya lakho. Blender. Ngishilo ngathi secret ye-makeup enhle. Hey, nakho sengizolilimaza ishiya lami Nkosi yami. Sengilenze kahle kangaka. Yes. Nangala yabo ukuthi ngiblende kamnandi kanjani ngala kushodile. Ngiyablenda kube ngathi ngiya-correct. Kodwa nje fanele libukeke kanje ishiya lakho. Lana usungathatha ngisho isponge blend, but voila, this is your ishiya. Asihlangane kwiphathi elandelayo sisenza i-eyeshadow. Ongakwazi ukudweba ishiya emva kwale tutorial le, angazi fanele ngimenze njani, angazi. Thank you for watching. Please subscribe, like, comment, share. Till next video. Bye.